ukuthi mawukuthi uyakwenza uyeke, mawukuthi uyakwenza lokho esihlangene ngakho lapha namhlanje ngoNkulunkulu uyeke nangedlozi. Sengikhulumela ke sizwe sikaMageba, ngifuna ngikhumbule njalo nibone angikhulumeli nezinye izizwe laba abakhuluma ulimi likaJoji okwabo ngibhalela lapha phansi ngisazokhuluma nabo ngoba nabo bayadinga ukuthi kukhulunywe nabo ngoba bahlezi kanye nathi la. Ngiqhubeke nina besilo ngibona nje nemishado ngiyakhala ngiyumholi wesizwe, imithimba nememulo ukuhamba kuyancipha kulezi zinsuku. Ngabe yiyo le nkinga esihlangane ngayo lapha namhlanje, kuyancipha. Manje besisazohlala phansi siyindlunkulu namakhosi futhi asendlunkulu esibuza ukuthi ikuphi inkinga. Ake ngisho nakho kumnandi kodwa uma niyiphethe kahle madoda kwaZulu, uma niyiphethe kahle sisazoxoxa nokwehlisa kwelobolo ley'nkomo. Cha Zulu mnyama sisazoxoxa nalokho, kodwa manje asikwazi ukuthi sixoxe phezu kwalezi iy'nkinga esihlangene ngazo lapha namhlanje.